Mina bengazi ukuthi ugogo uyankantina, ngimbambe ehleka yedwa izolo edlala imakarina. Sesizweni libangisephi? Wena ulibangisephi? Ngiya kumthetho wakaMsana lo oshaya uSikhova. Hey, engamdabukela lo bhuti azomenza yona uSikhova. Kanti hayi lutho khululeko. Ingabe ungitshelile mina la mthetho la ashaya ingqondo. Sikhova wakho uyazi ukubona udlalayo. UNgcebo ukwazelaphi-ke lokho? Hayi nami angazi. Kodwa ungitshele ukuthi la mthetho la waseMsinga kubo banama-tax baphethe nomsinga wonke. Bona benomsane bazalwa baboyedwa, komama bahlukene. Kodwa emva kokushona mama womsane banukana bodwa, usane weza uzohlala la emahlabathini. Kodwa hayi phela hayi, fokof ngeke alunge uSikhova lo mfana. Inkunzi phela uSikhova, wonke umuntu uyakwazi lokho. Hayi lutho mfana laphaya sesifike kangqingetshe, ngeke aze alunge lapha. Ipatshapatsha leliya. Ah ngeke aze alunge mfana. Hayi fokof lokhu ungithusa. Hayi ngiyakutshela. Uyigqilaza uSikhova leya. Yazi bafa ngibona umqondo omuhle nophosisa uqhubeke ukuhlala la. Mina bafa ngibona kungcono uyohlala emakhaya. Manje bafa ngenxa lo mfana ngimshaya izolo. Ye bafa uyingozi kabi lo mfana lo. Engakuthuma uphuze noma ngabe yini. Batho simile nje kanje la uphutha kwesi liyavuthwa phela. Akanti abafuna odliwa uyena lelo phuthu loyo. Mina bafa ngiyakubona ukhuluma nje uba umazi lo mfana. Ukube ngiyamazi. Ngabe sikhuluma nje manje sisetekisini ebheka emsini. Hey lalela la bafa ngiyinsiza mina ngizolona into abunga njengawe. Bafa ngiyacela please ngicela ugoduke. Uzokhuluma ngisho isingisi impela. Lalela la baba. Mina ngibalekela omunye umfana komunye umuzi. Uma ngabe ephaka lo mfana mina impilo ngidudulela ngakuyena buka. Hayi-ke nami ngizamile nkosi yami ngahluleka. Ayikho into ehluleka. Hey, bafo. Bafo, ngibona imessage yakho lethando sezizojuqa lo mfo. Ya bafo, hey, hayi asisizi. Kobani manje? Ah bafo, uyabona umjitho omsukelile uyingozi kakhulu. Uma wakhe wakamhlaba uyalingana. Into akayenza ngomuthi bafo. Bese ukuthi ubaba wakhe yena-ke owaseMsinga. Uyena ophethe lapha kwimboni eMsinga. Abadubuli kanje banomuntu ophansi. Ingozi ukunuka nwe bafo. Sukhohliwe yini thina siphethe la, thina iy'ngozi la. Hhayi lutho bafa ngikukhohliwe lokho. Kodwa nje kuyikhona le mpo iphakile wena ingaphikwa amandla ethu. So mina bengibona ukuthi ngcono uhoxe kuyona. Ngihoxe emva kwalo mfana lo esongibhambabula ngenduku kanje. Okay, yazini bafo. Angcono mhlawumbe wenza ngendlela yakho wena ufe ngoba phela wena ekhanda lakho liqinile gcwele usemenda uzwa. Ya ngizokwenza ngendlela yami vele wena baba. Okay, ngaphambi kokwenze ngendlela yakho, angcono mhlawumbe ulinde ukuthi umshwalense ukuvuthwa so that uzothi uma ngabe ufufe kahle ungishiye ngihlafune. Hawu bafo, ukahle kodwa. Ngeke uhlale phezu kodaba esiwafuseka la. Hawu, ngisho umuntu ezama ukuba nice nje. Siwumphathi asineme nhlobo phela ngalento eyenzeka izolo. Awusebengaze bequmbe phansi akuhlungu kanje kodwa. Awukakasho ukuthi uzoyenzani la. Mina bethu ucabanga ukuthi simenze njani lo muntu okwenza lesi akuhlungu kanje izolo. Wapha ngeke afike kwenza nje mase kuyaphela kanjalo ndoda. Lalela nomatabungane. Awu. Mina nawe sibona abangani. Futhi asisoze sabebona. Lento othi uyayizama la ngeke yenzeke. Kanti hhayi ke mina ngizami lutho. Yazini, usek hamba la. Hhayi uwenza nje obusho ndoda. Hey, buya la, buya futhi. Awu, kwenziwa yini ukuthi umsane ngazi ngoba nakhu ngimbamba inkunzi usunenye ifoni. Hhayi bafo mese ngitshela iqiniso nami bengingazi lutho nje indaba yefoni kaMsane. Kanjani ngoba uhleli nayo noma usukukhamiseni? Awu lutho bhuti. Yini enye engingayazi? Hhayi akukho. Hamba la, ubuye usubuya nento ephathekayo. Yeah. Yeah, ay. Big booty sisi mami we thick thighs ngizobambelela. Hayi okusho ukuthi ihluphile le nkabi la endaweni. Uyazi ngolunye usuku. Hhayi-ke bhuti asikho isidingo sokuthi ungibambe inkunzi namhlanje bhuti. Ungibambele. Kwenzani? Bhuti vele uzongibamba inkunzi ngenza izinto zibe lula nje. Wemsana, ngisika iphara mina ngisigebengu. Imali angiphiwe, ngiyayisebenza. Sungaze uyibiza umsebenzi lento bhuti. Angizwanga msana. Hawu unamanga ufuna ngiphinde khani ngizongibeka isandla. Cama ukuthi uyakhohlwa phela nami ngumZulu. Usek msana. Faka leyo mali ephaketheni ngiyichazele mina. Usek la. Hayi okusho ukuthi ihluphile le ndoda la endaweni. Bobhuti. Ubani ke wena? Mina bhuti nguSamkele, umngane kaMsane. Hhayi ngumngane wakho omkhulu impela nje ngoba uyibonela nawe. Khetha ukahle kancane yazi. Hayi kulungile insizwa nje ungasijwayeli. Oh Msane mfethu sengikwazi isikhathi eside kanje kade awusho ukuthi igama lakho milkshake. Awukahle futhi kancane. Hey madoda, ubani owadlala ngawo aqamba umsheki? Into ochelelene nayo kanje kodwa. Nawe nje umakho igama lakho lesibili waqamba uBright, kodwa esikoleni Britson amaqanda. Manje uthini ngale nto yokuthi kumele sihlangane ukuze sikwazi ukuqumba phansi la bafana la? Akandikhululayo bhuti, ngishayelele umyeni mina nje ngizolungisa indaba yakho. Akuyangijabulisa ukuzwa lokho. Kodwa bo uma uthi udinga usizo, awu ngiyobe ngikhona. Khuleka siswele. Yaw Sikhotheni. Biza baba Sikhotheni afamjuli. Biza mina wafamjulile. Wena Sikhotheni, biza baba wafamjulile. Wena uzowenzani? Uzowenzani? Ya uzowenzani? Uzowenzani? Ngekwenze lutho noSiduli. Lalela wena Sikhotheni. So ngosuku lamanje sekho umuntu osozombamba inkozi yasekhaya. Sizwana? Dawa amasimba le ilenze yami. Hayi ngoye ngibone Nkosi impela la akakho umbona. Ngani? Kwaphenza ukukhipha amehlo kumqoqoqo mina kuphakela izinto. Sisutha inyanga yonke. Wena Sikhotheni ngibona. Cha uphethe kule ndawo le. Angicabangi, ngiphethe. Lalela-ke Sikhotheni ngeni. Ubuphethe la yazi. Sekukhona mina-ke manje njengoba ngisho asekho umuntu ozombamba inkunzi la. Lalela la wena. Ngincane kabi le ndawo ethi ngaphathwa abantu ababili. Njengoba unone kanje. Lalela lana wena Sikhotheni. Ngifuna kusasa semshukathize ntambama. Siyona. Ma kwangihlula uzoqhubeka uyibambe inkunzi la yazi. Kodwa mina uma ngikuhlolile mfana kithi phinde uyibambe inkunzi la. Gini. Yazini, did. Hlathi wakho. I gotta jump out of bed like I miss my alarm. 2 in the morning, them niggas been shooting the sky. It's crazy they thinking we doing this shit for fun. Ay, I'm thanking God that I made it past 21.